Nabawazela lakhe nina bakaphethana phuma esiqiwini ibizo lami nguFezifiso ngwakwaThusini Sibongo. Lana sikhona ke namhlanje silana osizweni eMountain lana ke sibulalana khona ema4 emagroundini lapha uDokotela uMngcobo yahlehla lapha kade ehlanganise khona amagenge amabili adume ngokubi kulelizwe lakithi okwama last warning nabanye futhi abafowethu abadume kakhulukazi ngokubi ke ubahlanganisile ke namhlanje wabadlala njengoba kade sibona namhlanje kade ebadlalisa lapha saphinda futhi sambona naye ekhahlela ibhola asigijime uyibonele wena konke akade kwenzeka. Angibingeleleke babukele emakhaya Nkosi yami enhla nasezantsi ngiyabingelela yimi lo ngikhona ngila osizwe njengoba ngishilo ukuthi ke ngizoba nalo umdlalo okusiza labafowethu ngemuva ke kwami njengoba nibona nje ngibonga kakhulu nakuyinandosi ethe nayo Nkosi yami iyalekelela iphosa isandla njengoba nibona nje etafuleni inandosi ke le yakhona la i-drive through ya la eNewcastle nenandosi lapha eNewcastle Mall bakhona khona la eNewcastle. Ngiyacela ukuthi nani njengoba nibaboka nje bese page lami nibasupport kakhulu nanoma ngabe ubani phela uNandosi njena lona Nkosi yami wenzile waletha nginabaphathi beNandosi la abakhona njengamanje umama abathi umama Suzeni nginomama abathi umama Suzeni bese ngiba nomama abathi umama Mthembi abaphathi beNandosi ngizothokoza phela ababukele emakhaya babezobingelela nje bethi sanibonani phela abenzi bokudla phela sidla ngabo laba bantu babezonje sanibonani bese ke niyasibona nestaff kwesemvula FM ngisazama njalo babukeli ukuya kubo laphana ngenhlanhla enkulu ngizothola umama bathi umama Mthembi uqala angazi kwenzeka kanjani inhlanhla nje umama Mthembi uzonje sanibonani asho ukuthi na umphathi ke weNandosi khona la eNewcastle Mall ukhona khona la eNewcastle phela konke ukudla esikudlayo phela nje wakumnandi nje kusuke kubuya khona eNandosi. Mamthembi bingelela abantu la kwi-TV epagini kaDokotela nje sanibonani babingelele sebejabe kakhulu bathi angibasikele iphisi. Sanibonani ngibonga kakhulu ithuba engipho ubaba Dlamini bingelele bonke abantu emakhaya nabasibukele. Mina ngumama Mthembi ngisebenza eNandosi Newcastle Mall. Size lana nathi sizolekelela sithenanaku esikuphethe sihlangane nabaphathi sakhuluma ukuthi okwenzakele kule ndawo kungaphinde kwenzeke ngazathi ngalunga konke sengizokwazi ukuthi ngibingelela siyabonga kakhulu ukuba khona bethu sinendlela esiwelcome ngayo kule ndawo ngizobuyisela kumphathi wami ubaba Dlamini. Ngiyabonga. Njoba ke nizwa ke babukele emakhaya njoba nizwa babukeli Nkosi yami ungenile ufikile sila eNewcastle sila osizweni egroundini igama lami ngubongani ngokaMbhele bangibiza ngosuspect batholana la eNewcastle so ngithi bafethu iqala nami bangisile la ngiyafisa ukuthi kusasa abafethu belazi iqiniso bengenzi isithothi into engekho belokhu bekabhana belokhu bekhuhlisana ngento engekho bekuthuthana abanye babo bebengayiphakamisa inombolo ejersey bephuma la ngaphansi bezenza ngathi sebayazi bafayizisa izingane gcine senza into engekho ishisa imizi ingangene lapho uyabona so nje okuzwayo nje onendlebe uzokubona lokho akekho uClever oganga kuba akekho uClever umele kabhunke emthathela imali thatha imali ke makuthi kanjani nilalelani umuntu bafethu musani lokho enibhayiza landela amatekisi ke Ntenkulu osh nangempela kwesikisi nangempela bafowethu njengoba nizwa ke bafowethu nanga umfowethu uyakhuza bafowethu uthi hayi khuzekani bafowethu akekho umuntu webafowethu ongezwa nangu uthobani ususpect bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu hayi ngiyamhlonipha nami ususpect ngithi nje nonke bafowethu enibuka phela nabangale ke ngemuva bafowethu abangale varsity hayi nakhona bafowethu hayi salute madoda amakhulu.
Angibingeleleke babukele emakhaya njengoba ningibona ngengasho ngathi ngiyacela ukuhlala nabafowethu njengoba nibona nje naku sihlalele kuhle la eNewcastle kuhle la uSizweni akekho noyedwa umuntu onenkinga nomunye futhi niyababona abafowethu bonke nje laba akekho nje onenkinga noyedwa nje niyabona nje akekho noyedwa nje sanibonane niphile lapho niphile emakhaya niyabona ke babukeli emakhaya njengoba nibuka nje sila namhlanje sila oSizweni ngiyafisa ukuthi nikwazi lokubabukeli akekho umuntu ozothi uyasaba oSizweni akekho umuntu ozothi oSizweni kunobugebengu asikho isigebengu la wena ngithi asikho isigebengu la asikho isigebengu labatshela asikho isigebengu la asikho isigebengu sizodlala ibhola la sizodlala ibhola niyabona nje siyipholele kumnandi yabona nje kumnandi senza yonke into konke siyasocialize amabhansula lawana njengoba nibona konke nje kuhle kumnandi amabhansula lawo siyasocialize siphuza nedrink eyamnandi awuthi ngiphinde kokugcina iyona ke impilo esiyiphilayo la oSizweni iyona impilo le esiyiphilayo la eSizweni futhi nginixoxele babukeli lapha emakhaya mangabe nje kuthiwa kunomuzi kuhlatshiwe sizofika masifika sizohlinza asithathi inyama yakho wena uzosiprovide ngeinto zethu esiziphuzayo amanzi ngoba phela nomdoko ke kansena ukhohlwa nomdoko bakithi siyiphuzela umdoko nje siyiphuzela umdoko ibona buntu lobo mawugcwalele itoilet usho ukuthi ugcwalele itoilet sizobonisana ukuthi esidedicate abani ekuthena akeza azokugubhela itoilet mangabe futhi ufuna ukwenza okuthile let's say mhlawumbe ufuna ukwenza nje foundation mawungabheka nje la kulabafowethu la nanye nje lo lapha emuva uyambona ububi bakho ukuthi yena umeselane lo yana umeselane oqina mawungabheka nje nanye ubhuti lapha ukuthi kabe edakeni uxofa nje udaka into yakhe uxofa nizokhalelani phela ngoba sizobe lapho senza umsebenzi sikwakhela umuzi sikwenzela yonke into siyakucentela nani phela abazali akwenibuyelene emuva phela musani ukuhlala nisaba ingani ingane kamakhelwane kathi kuyibize nje uthi ayikithanyela igceke uthi ayikucentela right ke inkomo ka ayisekho manje ngeke uthi akakolanda inkomo phela silanda manje sekwalandwa angithi niyezwa phela akusalandi inkomo bafowethu niyaphila kodwa ubani nje othanda ukukhuluma la ongathi nje uyathanda ukubingelela noma ngabe ubani ayizonke njengoba nibona ababukeli njengoba nibona nje babukeli kumnandi kuhle uMazibuko ke lona bafethu niyambona ufake impahla ezimhlophe okusho ukuthi yonke into kaMazibuko imhlophe and yonke into ayikhulumayo uMazibuko bafowethu nani ngalapho ngangiyazi niyangibuka woshina ngempela niyambona vele usondoda hayi bafowethu uMazibuko lona sithanda ukubingelela siyimigalo FC cha ngendlela nje right hayi sisho ukuthi hayi ifinal vele sesiyithathile sekufeziwe vele lokho zokubona yilokhu vele sekwenzakalele ngokomcabango yethu bafowethu sizodlala lana sizodlala ibhola la bafowethu ngendlela nje right asifune kuphazamiseka akekho futhi obheke okubi akekho obheke ukuthi kanjani kuyadlalwa nje kuphela bafowethu siyabonga bafowethu Jango, thank you. Ukeli uMazibuko ke njengoba nimbonile uMazibuko ebekhulumela kabafowethu bonke njengoba kade nimuzwa nje kade ekhulumela bafowethu ufuna ukulayita niyabona nje babukeli siyalayithisana la awufuna ukubhema mfowethu wash siphila lempilo babukeli ufuna ukubhema kakade ukukakathekile ubani omunye bafowethu oyishanga elimhlophe bafowethu oyishanga epolish bafowethu njengoba nibona nje iyona impilo ke le
esiyiphilayo bafowethu njengoba nibona oyishaya ngefolishi bafowethu, oyishaya ngefolishi iyona mpilo le esiyiphilayo, oyishaya ngefolishi, oyishaya ngefolishi athi niyabona iyona mpilo le esiyiphilayo nabafowethu bafowethu iyona mpilo wosh nangempela danke mfowethu bafowethu iyona mpilo le esiyiphilayo ngithi niyabona nje siphila nje le mpilo le mama ubhemile mawulayithile la ndlulisela naphambili ungagcini ngokuthi nginobaba uMncube la nginomfowethu la umduwa kaMncube ongisize kakhulu bafowethu siphembisaneni nomunye bambe bafowethu awuzwaka iyona mpilo lena uphelile sizophinda sibonze ngizocela nje ukunikeza umduduzi ongisize kakhulu ekutheni angilekelele ekutheni angibuyisele nabo bafowethu sihlanganeni ngifisa ukumbonga kakhulu naye uzobingelela aphinde ababonga bafowethu. Ngiyabonga sebalikhulu. Mina umduduzo kaMncube khona la usizweni bafowethu, mina ngidila ngezemidlalo, ngidila nabo abafowethu labo. Asike isigebengu lana, akekho umuntu okwazi omunye, akekho umuntu obulala omunye la sijabulile masela kwezemidlalo. Sibonga kakhulu uDr PS Dlamini, umncwabo yahlehla, Imvula FM nenhlonipho youth development soccer tournament. Masisuka namhlanje la masiqeda la no Baba Dlamini siyahamba siyangale evula indlela kusasa, kuzobe kudlala ama final wonke evula indlela, under 11, under 13, under 15, under 17 no open. Nabafowethu laba bawinela ngizobabiza njengoba manje bayoshaya ifinal, imigalo izoshaya ifinal newina between iDumakude neClick emhlophe. Siyabonga kakhulu Imvula FM, siyabonga kakhulu ku PS Dlamini. Danke bafowethu. Peace bafethu, sicela peace sign bafethu, sicela peace sign bafethu, sila bafethu. Yebo bafethu, sikaje bafethu, boza, siyabonga, cheese bafethu, taki siyabonga kwimvula FM, siyabonga. Njoba ke nibuka ke babukeli ibonaka abafowethu laba abameleke lezi inhlangano lezi ezimbili ezikhona la ekhaya elokishini lasosizweni, ibona ke laba njoba nibona nje bukani bahlangene benza into enhle, inhlangothi lezi zombili engeke ngizama ukugagula ngamagama, kodwa ke futhi akekho oyowina ngoba senzela nje ubumnandi ukuthi akekho uzothi ngibadlile uteam A or uteam B, babalingana, akekho ngempela ngoba sibuyisa lo moya ukuthi abazwane, ngoba masingathi uteam B uwinile wadla uteam A noma uteam A uwinile wadla uteam B, sizobe sipepezela umoya wempi noma umoya wokulwa. Ingakho ke nje bobabili bazophuma bezinkunzi njengokuba khona kwabo, bawuphuma bezinkunzi njengoba umbona nje umfowethu lo beshaya impela, ushaya phewa amapali phezulu, bethi uzama ke irabhi, kodwa ke akunandaba. Siyabonga nje kakhulu, ngibonga nje kakhulu nokuthi bangilalele, nokuthi bazwane, nokuthi behlele umoya, sihlale njengoba sihleli. Nisazobuka kusazosuma kushaye mina, kusazoshaya mina njalo, kusazoba yimo sazokora babukeli. Ngizobe ngikora ke nabafowethu laba, ngoba ngishaya nabo. Niphile nje papa yini, ngase ngizosukuma sebezobiza mina kuyoshaya mina.
hayi nibonile babukeli inkulumo nibusisi ubhekane naye laphayana bathi udokotela laphana uDlamini ngoba uyasetha akabonanga lutho umshayi hayi ngimshayile hayi ngimshayi akabonanga lutho oswa ngimshayile impela akabonanga hey makhembu ubonile futhi akabonanga ngibona umshayile ngibona basukela ngicela ukubasukela bese ngiyayisukela ukuthi bayangibasela bagcwele ibhedlela ngenxa yokuphakamisa amabhodlela bantu abasha ngizontshela amaqiniso kuphela bantu abasha siyaphela siphele kwamaphelela amabhodlela saphiwe sadawa nabantu abadala siyababhodlela uma besibonisa indlela iningi lenu liyaswela bese liphenduka amasela ngoba besaba ukusicela angisayiphathi amantombazana namhlanje angakushela ngiyakutshela kwasukela ngicela ukubasukela bese ngiyayisukela sifundela phakathi imbongo seyintweni ake etafuleni sesiphuma ke kudleni kade sidla lana nanangu ke inkosana kamkhulu besidla sesidlile nje phela awutshela abantu ukuthi ubani isibongo wena baba ayidlile ke sidlile iphi sound mfana khuluma uzongeza sidlile hayi bafana hey ucoza Niger lo hey angihleli nobhuti omdala hayibo uyasijabulisa uyahlanganisa imountain yenu ngoba hey yasidume ngokuhle la ngokubi hey kodwa nje ubhuti omdala sijabulile naba labafana bayadlala silinda amasemi nje esazodla kahle nakusasa ama final siphakela 40 team under 11 uzwavala ku open njengoba nje uphakela abantu bengenzanga lutho niyambona unamandla ningambangezi ngabe niyancoma uyihlanganisile imountain yenu shutha ke mfana shutha ke ake siyabonga hayi inkosana nixolele usuyandlula kwenye indawo kanti ilanga lesabatha namhlanje no hayi ngidlule egoli egroundini ngiqale okay njoba esho nje kube busy nje niphile bantwana bakaNkulunkulu siyabonga akazimama isiteshi semvula isiteshi semvula Nkosi zalungiba amanda ngilalela umsakazo ngidlala imvula FM Nkosi zalungiba amanda ngilalela umsakazo ngidlala imvula FM Loya
eParliament mhlonishwa umongezi cela sokome lapha ku EFF Parliament Kulungile eduze kwakhe sinomenzi wezinto kungakamtholi umenzi wezinto sinosihlalo womndeni kaDokotela uDlamini siyabonga namhlanje sivakashela ngaphansi kwasihlalo usisitholi la osizweni indawo uDokotela wathi mayikhanda otosihlalo nosihlalo uzobhekela indawo yangakini ubheke izinto zenza kanjani la osizweni sinosisitholi usihlalo wakhona xa simshayela izandla usisitholi bese kuba khona ke bakithi ohlala balapha babona intombi yamakhuba etanauza u-Ayanda eMaskral nabanye ngibabona Nkosi yami masiletha isikhathi sami mfowethu ngilimazi masiletha babukeli ke ngiyabonga nje kakhulu abafowethu laba babuya ke eParliament kwi-EFF umusa ke nje kaNkulunkulu nje anibona nabo bathi cha no nabo banikele izingane into no izingane azidla zingagcini nje zingatholi lutho lethunjini ngiyabonga kakhulu kubafowethu ngiyabonga kakhulu awuthi nje nabo bandlulisa ukubonga baphinde futhi babingelele cha isithi asibonge kuba Dlamini okhona endaweni yasosizweni oqhubeka njalo ngokusiqoqela intsha yethu endaweni la sakhe khona oqhuquzela amaciko kunye namakhono izingane isafufusa so njengeqembu leEFF njengelunga lesishamthetho saKwaZulu Natal sithi asobungaza umcimbi omuhle owenziwa umsakazo wemvula FM kunye nopresident ubaba uDlamini so iwona mnikelo lo ingane azidle singayinikezi lokho kunye okuyaye kuzithunaza noma kube sokumosha ikusasa lazi ingane siyabonga kakhulu baba bafethu inhloso yethu phela msengiphathi of imvula nazini so bafethu ubaba uDokotela PS Dlamini inhloso yalemdlalo ukuthi lasilwe nobugebengu ukuthi silwe nama-drugs ukuthi singalwi le ndaba egangsterism asiyekeni i-early pregnancy ey'kolweni nama-drop out eschool sizovala izinto ey'njengalezo nalibona amajezi amabili bafethu ukhipha imali yake engane zakwaDlamini wathi la majezi uyawathenga lalelani ngawo kuzwe kahle ngiyabonga sani ngibonga lokho boy bafethu ukubonga kubalekile uthi ubaba Dlamini mahlala phansi ayixoxe uthi ngoba phela abawona ama team bayi squad sokwenze njani ngithi hayi baba asibadlalise beyisquad bese siyabatshela ukuthi ngoSeptember into esibaphathele yona lamajezi lawa kusasa ubaba Dlamini uyowa release evula indlela adlalele labo open abala emva kwenu bese nina bafowethu njengoba tenhlala izi squad ngicela niba ama team ngoSeptember nizobe nani nithola izinto enjengalezi nithola ama trophy nithola ama medals lawa nihamba nawo lawa ahamba neclinic number 3 loyo lawa ahamba nemikhathi aketshale imikhathi izakhe bafethu